Yeah. Sihambile isikhathi. Simile isikhathi. Sincane isikhathi. Siphelile isikhathi. Kancane kancane siya ngokuya isikhathi. Ngokomuka kwexesha. Izinduku zewashi zithi galo yephuka. Kuyohamba isikhathi esinye siyochitheka kanti esinye siyofika ngokuthi izitsikile ngasincane. Kuphele. Kushabalale konke kuphinde kusale isikhathi. Shuthi isikhathi kasipheli kepha siba sincane. Impendulo isikhathi kasishintshi ukuphuthuma kwezimo lokho kusenza thina sivike ngesikhathi uma singaphelile sihambile uma singamile sincane konke lokhu kuwumphumela wesikhathi ukuphela kothando lwakho kubo uyokubona ngokuphela kwesikhathi sakho kubo omunye ngokukhala kwecilongo uma ehlukaniswa nempilo kwathiwa bese sifikile isikhathi sakhe ngaleyo ndlela-ke thina siyofunda size siqonde ukuthi isikhathi naso siyakwazi ukuba ngumbulali into ebuhlungu kakhulu ngesikhathi ukuthi kasizweli noma ngabe ubushoda uphelelwa isona ngoba nabasebenzi abaqashi abanamsikhathi sakho bazoqale bakufune ubufakazi besikhathi osusebenzile ngaphambi kokuthi bakunike isikhathi sokusebenza niyabona-ke ukuthi zingakanani izinto ey'cashe emva kwesikhathi ngoba nezwe elihanjwa ngabesifazane uma behlanzwa isibeletho basesikhathini ngasho ngakhumbula umbuzo osabisayo ekhaya uma weqiwe isikhathi sokubuya isikhathi sini lesi kodwa konke lokho sekusenkathini edlule lokho ofuna ukwenza kwenze khona manje asikho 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 esinye isikhathi esilungile okanye esibhedayo ngaphandle uma iwashi limile thathani isifundo izinti zewashi ziyaniphakela noma ngabe olufisha olude luvulela kangakanani ngesivinini kepha olufishane kaliyeki ukulandela nawe nyathela cathula sondela uyozufinyelela kanisoze navela kanye kanye noma ngabe benifisa kangakanani ukufuza amadlebe embongolo ubufakazi lezinti zewashi zisuke zingajabule ngokwehlukaniswa ubufakazi kuzwakala umsindo wokunxaphelana njalo uma iwashi lihamba kuphele kushabalale konke kuphinde kusale isikhathi isiphetho sesikhathi siyaqala siyafana nesiqalo sesikhathi ngoba izinti zewashi uma sifinyelela ekugcineni ekuqaleni kusho ukuphela kosuku kanti kusho ukuzalwa kosuku olusha intambo yomnqakiswano akekho ovumelekile ukuyishaya wayishaya ngenkani uyafa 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 kuphele kushabalale konke uphinde kusale isikhathi sifike isikhathi sihambe isikhathi sime isikhathi sibe sincane isikhathi kancane kancane siye ngokuya isikhathi kuyoba uthando kuphela Sipwe manje.